Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is team, but 24 episodes. Sisikanti kobe sekwenziwani kangaka. Kodwa yase sakhumbula ukuthi hayibo eMzumbe kunohluphile. Uhluphile ubani uSibindi. Uthi uSibindi ku season 2 na ku season 1 wengane zesithembu. Into ayifunayo umuntu ozo understanda ivision. Yileyo nto nje ayifunayo yena ukuthi understanda ivision. Kodwa ma understand ivision yena akamile endaweni eyodwa. Uyahamba. Ngoba wafike wathi bazoba u7. Asisithina eyingane aba u7 ucabanga ukuthi umdlalo yini ukuba nonkosikazi. Khona ke ukuba nonkosikazi ucabanga ukuthi kuwumdlalo yini esahluleka ukuthi nje akame ehlele aqede athathe oyedwa ngoba akanayo unkosikazi. Kwaze kwathiwa la ku social media loyo uhlulo usithuphethu. Usithuphethu siyacela ngoba usiyacela uyakwazi ukukhomba ukuthi kwamiwa lapha kumshado wakhe. uSibindi yena akanayo leyo ndawo noma eyitshela ukuthi uhlakaniphile. Angithi kwaphinde futhi kwakhuluma abantu bathi ke njengoba ethi ufuna 7 ufuna lo 7 ngani edepende kwimali kababa. Kwase kuzwakala ke amazwi omzali athi nje waba ready mina ngizokweseka ngizolobola. Ngibona ukuthi lo 24 episodes usuhamba nalo Sibindi othi ngifuna ozo support vision kodwa mina ngizobe ngiphithizela. Sithi hawu ingane ke ayiphithizele kodwa usebenzisa izinto ezifanele. Engathi iphithizela ikhonjwe nje lapha sekuthiwa nayi ingane kaSibindi nalapha nayi ingane kaSibindi ngoba ushiya amacala. Njengoba ke uSibindi eshiya amacala enza ukuthi uThando Nesithembu luthi ukeda ama-episodes ngoba siyayibuza ukuthi njengoba kuhlezi kuba nemi-meetings abizwayo engapheleli abizwe ama-meetings amakhosikazi aphume esethi mina anginayo into engizoyisho la ku season 8 bazobe senzani sebefika ku 24 episode. Ku season 8 banamacala. Ku season 8 bawugogo nomkhulu unezindaba eziningi eseyihambisana nokuthi abantwana bakhulile benzani. Yinkinga manje eseyilethwe abantwana. Njengoba ngishilo sihlangabeza useason 8 kuyothi befika sobe sesiqedile kulopho esicaphunayo obekuvelele. Into engiyibonayo ukuthi uSibindi osezobhalansisa uThando Nesithembu ku season 8. Yingakho kuSibindi lobukeka sengathi uyiqanda kanti uyatrainwa ukuthi iTV show izoqhubeka ngayo nechaos ezobe idala. Kodwa ngesikhathi uSibindi esadala ichaos thina sinomsebenzi ukuthi simemezele kumantombazane ukuthi ungabuka umfana nokuthi uphetheni ukwena ngaleso sikhathi. Ibuka into ukuthi azoyenza kuwe wena izokuphazamisa kuphi. Simngento yokuthi siyakhuza futhi ngoba wafika owathi Macele sathina uzothina umamkhulu. Sathi cha awukwazi ukuba nentombi emiphambili yaya le ko-university ithi yona ngoba nakho kunekhaya elizobe nginendlu nemoto isizoba i-step mother of 3. Intombi efika ingenangane kuthiwe kuzolungisa indaba siyala ngezingane ukuthi ke uzofika kanjani esiba unumber 1 eye kumfana amthole enezingane engakabashadi abanezingane. Hasi le ntombazane mayingeza sizoyifuna siyithole siyishaya. Yaphuma ingane. Manje sesilindile ukuthi ke ayaqulwa amacala kaSibindi ku season 8. Into esifake lapho iTV show abayilethe kuthina. Ku season 8 simngento yokuthi sisazoxabana ukuthi omunye unkosikazi utheni nomunye wathini. Okwami ke ngiyabonga isupport enisipha yona la ku YouTube. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.